Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Uthando Nes'thembu review. Kune video engenzile ngikhuluma ngomona. So labe ngikhuluma ngamakhosikazi kaMseleku. Musa Mseleku's wives. Sesiyazi ukuthi uyipolygamist unamakhosikazi awu-4. Ngizokwenzela ngicabanga ukuthi le kuzoba i-perfect example yento engiyishoyo. Kungenzeka ukuthi ngikhuluma iphutha phela umuntu uyakhuluma iphutha into ayibone acabanga ukuthi le ayibonayo iyona. Kunenye ishow ebi-presentwa uMusa Mseleku umnakwethu. Umnakwethu ucasule abantu abaningi. Ngizokutshela ukuthi why. Kule show uMseleku usuke esiza ubhuti ofuna ukuba a-polygamist or ofuna isithembu, ofuna umshado lo ofana nokaMseleku i-polygamy. So ubhuti ufika angazi noma bayambhalelani uMseleku asho ukuthi ubani wakabani nangu sisi ahamba naye, lo sisi ufuna ukuyomkhombisa umamkhulu oku-first wife. Iyenzeka-ke ngalendlela benza ngayo kufike lesikhathi la bengena endlini emzini kalo bhuti ngokweshow okusuke kuthiwa ushadile noma be-actor-ke singeke sazi ukuthi kulama episodes akumnakwethu iyona yiphi eyiqiniso. Lo bhuti mayefika noMseleku ufika nalo sisi bazokhuluma nonkosikazi wakhe wokuqala. Kuwona wonke amakhosikazi ake avela kumnakwethu, ayikho engake ngayibona ehleka, ethakasela lezi ndaba, ejabula, ewumuntu ovumayo ngenhliziyo ephelele le ndaba ebekwa phambi kwakhe ngaleso sikhathi. So masubuka umnakwethu uveza ukuthi ku-introduce i-girlfriend kunkosikazi. Kanti ngapha kuThando Nes'thembu uMseleku namakhosikazi akhe sebeshadile abadlule kwi-process efana nale ayenza kumnakwethu. Into engayazi-ke yilo muntu ozokwenza ngathi nginamandla okufunda inhliziyo yomuntu engimbona lapha ku-TV. But lento evezwa umabonakude kuyi-TV mhlampe kuthiwe hey umamkhulu bengafanele ukuthi enze ukuthi, hey umamkhulu ezinye izinto azenzayo akawathandi lamakhosikazi. Kimina iyabuya leya picture yamamkhulu wangale kumnakwethu nomamkhulu wangala kuThando Nes'thembu. Mase ngiba-ke noku-understand ukuthi lo wangapha kuThando Nes'thembu u-accept izinto eziningi ukuze uMseleku ebe namakhosikazi amathathu. Phakathi ukuthi naye uzowa-tolerate naye nawo am-tolerate. Kodwa makubuka lo mamkhulu wakumnakwethu ngiphinde ngibuka umamkhulu wakuThando Nes'thembu, ngiba nayo nje into engasho ukuthi mhlampe iyiphutha ukuthi kahle kahle akekho umuntu wesifazane okufisayo nokhalelayo ukushera uhusband wakhe. Akekho oba nalelo phupho noma ekhula umuntu phela uyazazi ukuthi uyafisa ukuba nomndeni, ngelinye ilanga uyafisa ukushada, kuyokwenzeka noma kungenzeki. Ngeke ngibe nomqondo ukuthi angimboni umuntu wesifazane nje ozofika nalokho nje evele ecabanga into enjalo, kodwa ukhona kubhuti ozoba nalowo mqondo ngoba yibo esibabonayo lapha kumnakwethu behamba noMseleku. Mase lento yokuthi baku-understand-a kufikaphi, kuqalaphi i-understanding nokuba comfortable ngakho konke angazi. Yileyo nto engihleze ngisho-ke baje ukuthi bayingazwakali kahle, ayizwakali kahle. Yileyo nto engisho ukuthi kahle kahle ngempela angimboni mina efika laphaya emcimbini lefana nomshado inhliziyo yakhe ithi nje kumhlophe konke. Njengoba kusuke abantu behalalisela bethi konke okumhlophe, saze-ke sajabula umshado, i-celebration of love, of unity, nangayiphi indlela yokuchaza ngayo uthando, isuka kumamkhulu lento.
Ngingasho ukuthi kufanele abe nenzondo, abe abazonde. Why abantu bezothatha ama-emotions kamamkhulu bewabeke ngaphandle kuyona yonke into? Hhayi-ke mase siyayidibhetha-ke siphikisane. Uzongiphikisa uphinde futhi ungibhalele ama-paragraphs amade, kodwa njengoba sabuka ngale umnakwethu sabona ukuthi akekho unkosikazi owathi mhlawumbe Mseleku ethi gqi wathi, hawu, waze-ke wasebenza, bengikulindele lokhu, bengikucabanga futhi lokhu ukuthi akwenzeke. Cha, akakaze abe khona. Baya-act impela, baya-act. Umnakwethu siyabona ukuthi uya-act laphayana kukhanda u-TV show, kodwa noma be-act ama-reactions esiwathola kula makhosikazi ayakhombisa ukuthi isithembu noma ngabe safika nogogo nomkhulu sisuka kudala, kahle kahle sijabulisa ubaba, umalume, ubhuti owesilisa. Kodwa-ke ngoba kufanele lento siyibange, sizoyibanga-ke la ku-social media kuze kube phakade. Amen. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.